Ingxabano yasesikoleni eyedlula nomfundi mhla zingama-29 kuNtulikazi nonyaka isilalise abantu ezintabeni. Bekubonakala impela ukuthi lento le inabantu abadala hayi ngoba isenganeni la enganeni nje bekuwumsuka nje. Ngokuqala kwayo nje uqala wayiqale ngokufa ngokubulawa kwengane yakwaZondi esikoleni. Ngithi bekumhla ka-29 July mangaphosisi so ke yathi mayishona lengane kusho ukuthi bekuvele kunempi ekhona phakathi kwezingane zakwaMusi nezasonyango. Kusho ukuthi ke kuthema ngabe ishona ingane yakwaZondi kwathi ngosuku olufanayo kwaba nomuntu otshulwayo eGoli wasonyango. Izakhamuzi zakwaMusi zikhala kakhulu ke ngokudembesela kwabomthetho. Uhulumeni usebenza kanjani maye ebopha nganxanye ngabophi kodwa kube kufa abantu bala futhi ukuthi bafa kanjani abantu bala kanti labantu okuyibona esisola ukuthi yibaba babulala kodwa betholakala bemsulwa. Kuleyo ukuthi amaphoyisa ngathi mhlambe khona ukuchemana bebheka bona. Angiboni phela bachema kanjani. Amaphoyisa phela engibophe mina ngaphethe isibhamu. Ngihleli nje kithi ngingaphethe lutho. Kodwa ngangithiwa ngiphethe isibhamu mami ngangibopha. Nakuba sekunokuthula kepha izakhamuzi kuzona zombili izigodi sathuka izanya. Iningi lalabantu abafowethu abashile abebeshayelwe emakhaya. Yilonto esikhiphe emakhaya ke manje ngokuthi asisaphephile emakhaya sekungcono entabeni lapho esohlala khona ngomningi bethu sicashe. Sonke size singaphephile. Kodwa ngicabanga ukuthi ungqongqoshe wayekhuza ngokwepolitiki yena. Vele lesesiphila kuyo sonke eSouth Africa. Kodwa khona okudinga khona ngempela mhlambe induna noma mhlambe amakhosi azoxawula ngokwesintu. Zombili izigodi ifisa ukuba kuthelelwana amanzi kanti inxusa umhlangano nobuholi bukahulumeni. Emva kwalezi igameko uNdunankulu kaZulu, umfundisi uThulasizwe Buthelezi, izimeya, eyomasipala wesifunda iZululand noNongoma zaba nomhlangano negodi zombili ukukhuza uthuthuva. Nengifisa ukubonga kakhulu umphakathi wakwaMusi nasonyango ngoba kusukela kuleso sikhathi babuyela abantu emakhaya balele khona nje kuyahanjelwana. Izakhamuzi zakwaMusi nasonyango zibeke amathemba emhlanganweni eziwucelayo nongqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu ekuletheni uxolo kule ndawo kanti ke ezikufisayo kulamaholidi kaKhisimusi ukuthula kulezi igodi ezidume kakhulu ngemicimbi emihle ngalesikhathi.